Sanibonani babukeli beMpuma Kapa TV, uDr Mkhulu okhulumayo, umbelambelana Sikhova Lamba sadla mehlaso, umgqelezo wempahla kazingane zophuma phi phansi kwaMhlaba yalingana la ngikhona khona ezweni lamathonga, ezweni lokuthakatha kwaMhlaba yalingana la ngibuya khona. KwiMpuma Kapa Channel 260 inqubo ethi ngihawukele thonga lami. Ake ngichaze kancane nje ngomhlaba yalingana. Umhlaba yalingana indawo esemakhaya. Indawo esabekayo. Indawo enabantu abafishane ningilapha. Inabantu abafishane, imost yabantu bakuleya ndawo bafishane. Abanye bangangami ngoba nami ngimfishane phela. Bangangami bafishane abantu bakhona bamnyama. Uma ubabuka uyabona ukuthi la kuyagama. Umhlaba yalingana loyo. Nokunye engakuchaza nje. Inotikoloshe leya ndawo, inomantindane, inemkhovu. Uye uthi uhamba nobe ebusuku uthi uyongena endlini, uzosuyabingelelwa njengevoice encane. Siyabona kaka, ivoice encane khona lapho ke nje. Umangala ukuthi hawu, lo muntu ongibingelelayo ubani? Sekumele uvume ngoba isuku ngamboni. Abantu bakhona lapha endaweni. Otikoloshe baningi leya ndawo. Umhlaba yalingana, umhlaba yalingana ke alufakwa lubuya nodaka. Kunento engifuna kuyichaza namhla kwiMpuma Kapa. Ngifuna ukuchaza nje isihloko sami sanamhla sithi umuntu akawona umuthi. Umuntu akawona umuthi. Alikho ithambo lomuntu elumuthi. Umuntu akwenziwa ngaye umuthi. Lokho le topic ngiyifakiswa ukuthi kunabantu abaningi ababhizi babona uDr Mkhulu uyaphumelela abafuna ukubuza. Sekunabantu abaningi otholakala babulala abantu, bacuya amaphatha abantu. Babulala abantu bacabanga ukuthi mhlawumbe noDr Mkhulu ubulala abantu. Kumele babuze kimi because leyo nto ngihlale ngichaza ukuthi ngathwala kanjani. Angithwalanga ngegazi. Angisebenzisanga igazi labantu. Angisebenzisanga igazi labafowethu. Bonke abafowethu bayaphila. Bonke abazali bami bayaphila. So abantu abaningi kabanye abayizinyanga seba end up ababulala abantu bekhama abantu kwenzeka lokhu nalokhu. Uyabona nje uma uthi uyalandela kunanasi isifo esikhona noma nabu ubumnyama noma nawo umoya omdaka okhona lo wokubulala abantu bebalela imhlophe. Kunomunye umbukeli oke wabuza umbuzo la. Kune email ekhona la engifuna ukuyiphendula ngamtshela ngathi ngizomphendula mdla ngihleli neMpuma Kapa. Kuna email wayisenda lapha lo muntu uthi Dr Mkhulu uma ngabe wena bakuthengisela ialbino wenza njani njengoba uyinyanga sikwazi ukuthi uyinyanga uyelapha uma kufika umuntu bakuthengisela ialbino wenza njani. Ngicela ukumphendula mbukelo weMpuma Kapa. Akukaze kufika umuntu mina angithengisele ialbino nangolodwa usuku solo ngawuqala lo msebenzi wokuloya. Akekho umuntu okwafika wangithengisela ialbino noma wangithengisela icubu zomuntu ongasekho. Angizange ngadibana nebhatheli njengalelo. Okuqala lokho. Okwesibili uma ngiphendula lo mbukeli noma lo muntu owabuza nansi iquestion. Uma ngimphendula lapho ke ungithengisela kanjani umuntu amaphathi omuntu angazi ukuthi ngiyawafuna. Ungithengisela kanjani? Kusho ukuthi uzothengisela mina nje akaqala ukungithengisela. Yinto ayijwayele ukuyenza leyo. Zingaki inyanga la ngikhona endaweni la ngihlala khona. Wayaqonda uDr Mkhulu azothengisela mina amaphathi omuntu ongasekho. Kusho ukuthi ke ngijwayele ukuwathenga. Uthi omunye umbukeli weMpuma Kapa, mina Dr Mkhulu nguwe ngingabiza amapolisa ngimbophise lo muntu. Uma kufika umuntu azongithengisela amaphathi omuntu ongasekho. Yes, uqinisile. Uqinisile nami ngabiza amapolisa ngimbophise. Kodwa ngibe sengizibuza ukuthi njengoba aqale ngokungithengisela akekho umuntu ozosebenzela wena. Asikho isidalwa sokomnye umuzi singasebenzela wena. Ayikho into enjalo. Asikho isihlahla esifakwa namathambo omuntu. Awukho umuthi onjalo. Angazi ukuthi lo muthi lo mangathi ugeza ngawo wena ungabe uright ekhanda lakho ugeze ngomuntu ugeze ngomuthi onamathumbu omunye umuntu ungabe uright ekhanda lakho kusho ukuthi kwawena ngaba ukho right. Bantu bakithi ake nivula amehlo. Umuntu otholakala bulala umuntu athi uyomenza umuthi leyo nto leyo inkohlakalo into engekho. Kunabantu abaningi ababona uDr Mkhulu ephumelela. Sengichaze kaningi ukuthi mina ngalanda amandla. Neda abantu abafuna ukuzwa kahle.
Abantu abaningi babhizi babulala abantu benza lokho abanye bathi bahubhana nami bafuna ukubona mina ukuthi why mina ngibe namandla angaka, why mina ngibe nezinto ezingaka emhlabeni, why mina ngiphumelele. Angiphumeleliswa ukubulala abantu, angaze ngibulale umuntu solo ngaba khona. Umsebenzi wami ngachaza ukuthi ngalanda indoda yamadoda engithi uma ngenza umsebenzi ngenzele. So ngifuna ukuvala lento yokuthi abantu bazokhohliswa, abantu bagijima bathi hayi uma ungathola umuntu onje kuzokwenzeka ukuthi akukho umuthi owenziwa ngomuntu. Mayikhona inyanga eyenza lokho noma khona isangoma esenza lokho, ngicela sivele sikhohlwe sizivalela umsamo waso. Alikho idlozi elivuma ukuthi akubulawa abantu. Angazi ukuthi ngabe unedlozi elinjani wena. Alikho idlozi elivuma ukuthi kubulawa abantu, alikho. So leyo nto leyo ke kusho ukuthi umoya omdaka nje, umoya wenkohlakalo. Into engazi ukuthi sona siphi nalesihlahla okuthiwa sihlanganiswa nomuntu. Ayikho into enjalo. Mbukelo eMpuma Kapa TV, uma ngabe kukhona umuntu omaziyo ukuthi uoperate kanjalo, wenza izinto ezinjalo, ziyinkohlakalo, umuntu onjalo udeserve ukuthi ingalo yomthetho idile naye. Ngiyafisa futhi ukuthi nangolunye usuku mhlawumbe kulomsebenzi lona uke khambe kungenelela nanabo okuthiwa i-Department of Health. Bake ba-check kahle ngoba lento le iqala lapha ekutheni kubulawa abantu kungoba kuthiwa umuntu ufuna ukuceba. Uma ufuna ukuceba thwala. Ngeke ngavela ngachaza ngathi umcebo wegazi awunampumelelo. Uma ufuna ukuceba nje thwala. Angeke uthwale futhi ngomuntu. Wathwala ngomuntu. Umuntu uyithunzi elibi, uyozondwa ngabantu impilo yakho yonke. Akukho into yakhe ezolunga. Umuntu unesithunzi sakhe. Umuntu ozwadlula emhlabeni unesithunzi sakhe. Owakini akusiye wakini unesithunzi sakhe. That's why noma ungathi uyahamba uye emathuneni kumanje uthi uyoshisa impepha, uyothela ugoloko, uyophahla, uyokhuluma notatakhe emathuneni. Uzwe nje ivoice imemeza athi yimi mntanami, ungabaleka ushiye nalowo goloko loyo, kodwa bowuthi uzophahla uyihlo emathuneni. Why na? Uyesaba. Umuntu unethunzi lakhe angasekho. That's why ngisho ngathi isidakwa sidakiwe, siqhamuka sambe siyacula, safika emathuneni siyathula. Kusho ukuthi amathuna into eserious kakhulu. Nomuntu kume ngasekho unesithunzi sakhe. Angazi loyo muthi loyo makungathiwa ke kunomuthi ohlanganiswa nomuntu. Yini engenzeka lapho? Ayikho into engenzeka lapho. I-example ile ngikhuluma ngayo ukuthi uma ngathi uqhamuka udakiwe uzodlula emathuneni amaningi, uqhamuka uyacula le, hayi noma kanjani ingoma uyayikhatha uma usuyodlula emathuneni, uyathula ube attention, ulalele yonke ukuthi kwenzakalani manje. Isukulindele ukuba ready ngokubaleka. Ayikho into enjalo. Kusho ukuthi umuntu unesithunzi sakhe sibi. Babukeli beMpuma Kapa TV, uDr Mkhulu uyakhuluma umbelambelana Sikhova Lamba Sadlamehlaso kwi-channel 260. Isihloko sami sithi awukho umuthi owenziwa ngomuntu. Ayo ke topic imila, awukho umuthi owenziwa ngomuntu. Bengiphendula usisi lapha wathumela i-email abuza ukuthi uma bethengisela mina i-albino ngenza njani, uma bethengisela mina abaphatha umuntu ngenza njani. Angazi akekho umuntu akwafika wazongithengisela. Number 2, lo muntu befika azokuthengisela mina kusho ukuthi ngijwayele ukuthenga. Akekho umuntu okwazi ukungithengisela inyama yebhokwe angazi ukuthi ngiyayidla. Ungithengisela njani into ungangazi ukuthi ngiyayidinga? Kusho ukuthi ungithengisela ngoba uyazi ukuthi lento ngiyayisebenzisa. Ingalo yomthetho la kufuna khona bese ivula amehlo iyabuka. Ngikhuluma ngale ndaba le lesikhwama sami. Isikhwama sami ngiyisona engidila naso. Yiso lese ngithi noma umuntu uma ngabe sidinga akeze imali ande sona. Akeze kimi ngimenzele lento kuphela ahamba ayohlala phansi. Ngikhulumile ngaso isikhwama. Ngabe ngakhuluma nganalo uphondo lwami. Ngishilo ngathi lento yegambling ngiyitholile. Bengenayo nami isikhathi eside kade ngangiyifuna solo bahamba abantu bawina abanye mina ngingawini. Ngihambe ngaze ngayithola. Mina ke la ngiyithole khona kuthiwe angima ngikwakhela kufuna ngihambe nawe siye casino soyi2. Noma ngabe nifike ekhaya lami naba u10 kumele nginithathe nginifake kwi-shuttle bus yami sihambe siye casino. Angeni kodwa mina bangivala ngisala ngaphandle mina. Ningene nina. Nifike niwine nibuye nemali siyakhatha nami ngidlangani phela. Angikwazi ukukunika uphondo lwami uhamba uyowina ekhasini bese ushaya ikhona khona ngale. Uyabuya sizoshare ngoba nami ngikunike lento ukuthi uhambe uyowina ubuye sidle sobabili. Lukhona uphondo lwami mawuludinga uye uze kimi sihlale phansi kwamhlabelena ngifuna 2 days ngikwakhele lo phondo lwami siqede sithatha imoto yami sihambe siye ekhasino
engeke ngiyidalule kodwa khona leyo khasini masiphuma sibambe N2 engathi sibheke ekhasini engathi sibheke empangeni engathi sibheke ngapha koBay kompangeni maningi amakhasini angeni ngisale egethini bangivala so ke ngiqonda ukusho ukuthi lolo phondo lwami uza kimi ngikwakhele lona sihambe siyodlala uhambe ufike udlale ngikulinde egethini uyawina uyabuya siyashare sidla ukhisimuzo omhle na unyaka uyaqala January February kufuneka imali kuzabe kubhizi nizoba nigijima omashonisa ingane ziye ekoleni nayifake ema private school imali ayikho ngikhuluma lokho nje shortly kuncanyana nje uphondo lami lukhona isikhwama sami sikhona siya operator namanje isona futhi engibhizi ngaso sengimi kakhulu ke ngalolu phondo njengamanje ilona engathi lu fast ngoba ngilwakha manje siphume namhla sithatha imoto siyodlala bengazi ukuthi ngogcina ngithanda izinto zama gambling nami bengazi impilo yami nje bengazi ukuthi khona imali ehlele efloatile nje oyiwina ngokuthi unepokwe zakho bengazi bengibabona abantu abahlale babhizi namaphepha baxikiza abanye bangena emafonini badlala lokho yonke leyo nto leyo yilento oyidlala efonini oyidlala khona le emshinini akuna stress la ekhaya sengikwenza konke kwasefonini noma ugembululele ubheke embhedeni ulele ubhekisa amadolo phezulu uyagembula efonini yonke leyo nto la ekhaya iya operate i-operator uphondo lwami nje kuphela tu ngiyahamba mina ngihambe ngifuna into ezonceda abantu ngiyahamba njoba solo ngithe nyanje bengisemazweni ngigibela izindiza nezindiza ngihamba ngiyofuna induku ezokwenza ukuthi umsebenzi solo uqhubeke because kunabantu abangidingayo ngibathe ngiyayeka bathi abantu ungayeki ngibathe ngiyayeka ngubuyisele emva naloko kuyanqaba uma ndiliva naye akafuni uma ndiliva umnaka bomashilami ngizonixoxela ngayo ukuthi ubuyaphi kwenzakaleni ngize ngithole into enjengale bafowethu ngifuna utshela into one ayikho into emnandi njengokuloya ukuloya kumnandi ngoba akubona bonke abantu abadlalela kuwe akubona bonke abantu abadlalela kuwe umuntu meza kuwe uza nje aplanela angisho ukuthi uloyi kabi ubulala abantu ungaloyi kabi ubulala abantu bakini ubulala omakhelwane ziloyela wena ukuthi uphumelele ube right ngalesikhathi urich wena izitha zakho ziyakwata baze bayibopha abanye bayazaca babe bancane ngokuthi wena uyaphumelela uyahamba uyaphambili into efunakala impilo iyaphambili ayikho into emnandi nje ukuba nomuzi omuhle njenganayo lemizi yami engihlala kuyo ube nemizi omuhle ube nemoto enhle uphile kamnandi nayo yonke into sifuna emhlabeni imali imizi emihle imoto ezinhle that all nomfazi omuhle konke lokho kuyahambisana konke lokho kudinga imali phakathi uma ungenamali uyohlala uyilento iyona nje mina ngahamba ngalanda amandla ngoba ngibona ukuthi yonke lento iyangisiza so ngiqonda ukusho ukuthi uma ngabe udinga uphondo lami nazo inamba zami zivela ku screen uze kimi nansi nje inamba uthi ngivele ngiyibiza because sekunanaba abantu abagcwele la ku media abagcwele la ku Facebook abafaka inamba eziningi ezinga understandeki abatshela abantu ukuthi faka imali ePep ufaka imali eShoprite lento mina engayenzi yenziwa abantu nje abagcwele ku media ama scammers nansi inamba yami yokuqala inamba yokuqala iyo levelayo ithi 078 78 00 692 eyesibili nayo iyavela nayo futhi 078 05 111 3 eyesithathu 072 0968 975 nansi namba iyavela ku screen ngicabanga ukuthi lezo namba ngoba zivela izona inamba okufuna uyisebenzise lezi uqapheleke uma sebayi-edithile sekhona inamba eqala ngo-06 bani akusezona ezami lezo namba lezo wathola nje umuntu othi umuntu ufaka imali hamba ufaka imali eShoprite hamba ufaka imali kuphi lento ayibona ku Facebook iscam leso-ke niyazi uma udumile baye bathatha iy'thombe zakho bayifake lapha babhala inamba okungezona ezansi baqamba amanga bakhuluma into ongayona uma ufuna mina uza kimi ekhaya kwaMhlaba Yalingana njengoba bahlale bafika abantu abasuka kude kunomunye kumbukeli naye obuzayo uthi Dr Mkhulu kwaMhlaba Yalingana sazi kunezinyanga eziningi ezindala kunawe okhule wena ngaphansi kwazo yebo kunjalo ngikhule ngaphansi kwenyanga kwaMhlaba Yalingana ngikhule ngaphansi kwazo ngizibona nami futhi ngangihamba kuzo ngicela uncedo kulo ngikhangela uncedo kuzo lezo nyanga lezo uyabuza umunye uthi Dr Mkhulu kwahamba wena wanyamalala iminyakanyana embala wabuya la ubuya khona inyanga zaphupha zonke kwaMhlaba Yalingana kwaphela kwenzakalana akuyona into engayiphendula ku media leyo kodwa khona kunjalo angeke ngichaze ukuthi kwenzakalana angengichaza kwaMhlaba Yalingana akekho umuntu othanda ukukhompyutha nabanye abantu
noma ngabe ubeka isonto lapha nawe lakhe isonto ufuna ngathi lingagcwala, noma ngabe unotshwala lapha uthengisa uneshiphi yakho uthengisa utshwala bakho lapha unesport sakho nawe ufuna ngathi ithaveni yakho ingahlala igcwele, nami ke ngenza njalo mangibuya ukuthi kwaziwe mina kube yimini inyanga lokho kunye bekukhona hawu nabo basebenza ekhaya sebangigandela umuthi wami sewuyibona abasebenza ejalidini lami ngeke ngibalahle phela ngaphandle ngoba nabo banemndeni bayondla. Umhlaba yalingana ke ngiqonda ukusho ukuthi sengasala ngedwana sengidonsa kanzima sekufuna ngiqale phansi ngitrain ngipheke ezinye inyanga zibe khona ngoba lezi ezazikhona zindala kunami ziningi sengavala kusukela phansi ebhode emangozi le awu sekwaphupha konke Nkosi yami. Uyabuza kumbukeli ukuthi why kwabuya wena le emazweni kwaphupha izinyanga ezazikhona endaweni, angazi ukuthi induku ababeyiphethe babeyithathe ibona nami ngaze lami side. So ngiqonda ukusho ukuthi noma ngabe use Cape Town noma ngabe ukuphi all over the world SADC ungene. Mina nginama client from UK, nginabantu abaningi kakhulu ko UK, Manchester, London, kunabantu abaningi lapha abasuka le beze la. Vele ungene ku Google ubhale DR Mkhulu uzothola uDr Mkhulu, uthola izinamba zami uze kimi ekhaya la ngisebenzela khona isigodlo sami sika Mhlabi Yalingana. Noma ngabe kwenzakalani noma ngabe yisiphi isikhathi ngayiqoqela mina imfuyo kaJehova. Anti babethu kunotikolosha kaMhlabi Yalingana kunjanjani, ngaqoqa mina imfuyo namhla ziyangisebenzela izinto abantu bavuka ubona ngayihlala zingangisebenzela ngoba ngiyayithuma, ngiyathumela gijima wenza ukuthi isikhwama sami nibukile mbani emasimini mbani kuphi gezani imoto zami kusimoto zami ziclean amangalo ukuthi lo muntu una 15 cars ejalidini lezi nje ahamba ngazo yena kodwa kuthi aziclean zonke zigeze ubani. Ungangibuzi lokho, umuntu nomuntu akalando kwakhe. Nawe uma ufuna okwakho ulando kwakho khona uzophumelela ube nento zakho zikhanye zihambe kahle into zakho. Ngifuna ukukhuluma ngomuntu othathe umfazi wamlobola washada wamthela ngenyongo. Ngalesikhathi nihlanganiswa ngenyongo yembuzi wena ndoda nawe mfazi isuke kuhlanganiswa amadlozi wenu, kusho ukuthi impilo yenu iya phambili niba successful ngokukhulu ukuphuthuma. Kodwa ngalesikhathi umthatha umlobola umshada nithelwa ngenyongo ubone into zakho ziyaphansi kakhulu bewungcono ngisho angakafiki lo mfazi. Uyangizwa kuthini? Bewungcono ngalesikhathi usajola naye ungakamtheli nangenyongo. Kumanje usumthathile wamfaka iring wamthala ngenyongo, wenza yonke into, wenza lonke usiko kumele ulenze. Into zakho zafadalala zabheka down underground zonke washabalala kwaphela nakho. Yazi ukuthi idlozi lalo mfazi andikudingi empilweni yakho. Kusho ukuthi amadlozi wenu awashayisani. Uthandwe nguwe lo mfazi ngenhliziyo yakho ngoba wamthanda, ubona ama hips wamshela wamthanda, but usukwenze konke kwenu amadlozi wenu awashayisana. Ngalesikhathi banithela ngenyongo bekumele into zenu ziphakame ziye phezulu nibe rich, into zenu zikhanye, amadlozi wenu abhekhaphane kuyo yonke into eniyenzayo. Even a business enivulayo kumele iqhubekele phambili ngokukhulu ukuphuthuma ngokuthi izidalwa zenu zihamba nani. Kodwa ngalesikhathi kungenzeki lokho nihlala ngomsindo nihlakazeke niyaleni into zenu zingakhanyi, amadlozi wenu awahlangananga awazwani ngawodwa. Leyo nduku senginayo yokuhlanganisa idlozi lomfazi nendoda. Niyathandana nani niyayibona lento ukuthi iyenzeka, niyathandana ngokwenhliziyo kodwa zikhona izinto enizenza noyi2 zingayindawo. Niyoze nibulalane, nihlale nigawulana, nihlale nishana, nihlale nixabana. Amadlozi wenu awahlangana. Ngiyahlanganisa idlozi lomfazi nendoda bekwazi ukuhlangana. Ahlanganiswa yimina kepha ngunikeza umuthi uhambe uhlanganise ekhaya. Idlozi lihlangane nikwazi ukwenza izinto zephambili. Ngoba ngalesikhathi abantu abadala banihlanganisa banithela ngenyongo babenithela khona ukuthi impilo yenu kushuthi senimuntu omunye. Sekumele into zenu ke ziqhubekele phambili konke enikwenzayo. Why ke ningayi phambili kunokuthi niye phambili uze uyisole ndoda usho ukuthi ayingangena la ngathi ngayifaka ejele, nomfazi akhala esayidini athi ngangcono ngisajola noSibanibani. Lo muntu engangena kuyena kumanje ngathi impilo yami yaba worse kakhulu ngenhlupheko, ngangithi sizoba right kanti next ikhona ikhubalo lokuhlanganisa idlozi lihlangane
into zenu zihambe kahle niphumelele ngiyakwazi ukuhlanganisa lokho ke akumina engiphahlayo kepha nginikeza wena ikhubalo uhambe uhlanganise nomfazi nigeze ngomuthi oyi1 nobabili nomngakho into zenu ziqhubekele phambili ngoba kunabantu abathandanayo bathandane baze bashade kodwa amadlozi aba angazwani lento ifana nani ifana nokuthi ujole nesangoma uthandane nesangoma wena ungesona isangoma uze niyohlangana ngokwenkonzo yasekamerweni. That's why uma ukhumbula kahle kunemali oyibeka phansi before nihlangana ngokwenkonzo yasekamerweni kunemali oyibeka phansi engango1 rand noma u2 rand eyokunxusa isidalwa salomfazi odibana naye eyokunxusa idlozi lakhe leli limngenile ukuba likwamkele uma lingakwamkelanga liyakukhahlela uphuma uphele. That's why most yezangoma kukancane izangoma zabesifazane kukancane zibe namadoda babe sebathi hayi uyathakatha loya amadoda wahlali kuye hayi ukuthi awahlali kungenzeka wangenwa idlozi lendoda leli lifuna wena ulithenge ngokuthi awunalo ulwazi ukuthi leli dlozi ungalithenga kanjani khona lizokwamkela likuthathe njengomntwana wala ekhaya ukwazi ukuqhubeka nonkosikazi wakho. Ikhona lelo khubalo ngiyihlanganisa into enjalo njengamanje senginayo induku ngiyajula mina ngihambe ngifuna induku ngihlale namakhehla amadala kunami ngithola ulwazi bangikhombisa induku le nduku wenza kanje mina ngisathwasa ke namanje wena uma ucabanga ukuthi wathwasa waqeda ukuthwasa uqedela kufana nokufunda. That's why bathi imfundo ayipheli ufunda uziyofa ikanjalo nje kuningi engifuna ukukhuluma ngako namhla engicabanga ukuthi umuntu ukufuna akubambe akubuke. Kunabantu abashadile kunomuntu oshadile washada umshado physical emini wafaka iringi ubheke bonke abantu ngosuku ashada ngalo isuku wabelethiswa ngalo isilwane akaphindanga wajabula emshadweni wakhe. Ukubelethisa isilwane ke uyindoda uyabelethiswa isilwane hayi ukuthi isilwane sibelethiswa umuntu wesifazane kuphela. Indoda iyabelethiswa isilwane owesifazane uyabelethiswa isilwane. Uma umfazi ubelethiswa isilwane awuphindi ujabule emshadweni wakho. Uyojabula njalo ngesikhathi sasebusuku ngabo 2 o'clock noma ngo3 ekseni ujatshulise isilwane. Wabelethiswa isilwane siyindoda yakho ushade kabili wena ushada umshado lo waso ubelethiswa isilwane leyo nto loyo yenziwa yithi sizinyanga. Mina nje ngiyakwazi ukwenza nangabe athi umuntu awungilayele lo yamuntu lo yana ngamenzela ukuthi ngamsusa la ngambeka la namhla ngoba phela kuyenzeka sidliwe thina singamadoda uthatha umuntu uthi uya investor umfundise wenze konke athi esuka afike euniversity afika abona ongcono namabachelor nama degree wena kushiye eplazini ngoba wena ubowulusa inkomo udayisa inkomo lo muntu lo mbelethisa naye nami ngivele ngakubelethisa ngeke ngakubelethisa ngenzela ukuthi ubone ukuthi impilo injani emhlabeni antisiyalwa manje lapho isuke sekuliwa sekuyimpa akekho umuntu ofuna ukuluza kalula akekho umuntu ofuna ukulahlekelwa kalula labo bantu suke babelethisiwe. Indoda nayo iyabelethiswa ibe nomuntu wesifazane imshade kepha njalo ebusuku ibe nomuntu wesifazane futhi edibana naye ngokwenkonzo yasekamerweni njalo ebusuku angamjabulisi lo azaphuma umama endlini ahambe ayojabula kwenye indawo ngesimo sokuthi indoda ikhona endlini ifana nefinisher iyona ihlala ijabulela yodwa njengabo 3 oyizuma iyajabula ngabo 3 ekseni umama nange sayidini ijajuliswa isilwane eyabelethiswa sona. Leyo nto leyo ngiyayikhipha ngiyisuse isuke iphele kuwena ingaphinde nje ibe khona. Izinto lezo ke esengibhekane nazo namhla esengihambe ngadibana nazo abanye bayahleka bathi hayi wathwala lona kunjanjani. Yebo ngathwala vele ngangifuna kona ukuthi ngibe rich akekho kumuntu ongafuna ukuba rich emhlabeni noma ungangiblame noma ungakhuluma uthini into yami leyo ngayiveza kunama reason namanje ngisayiveza futhi ngoba ngiyayithanda iyangisiza ngiphila kamnandi yiyo. Ngiyasithula isilwane osuku belethiswa sona ngukhipha kuhambe leyo nto leyo kubuyele kubanikazi babo ngoba yinto efakwa umuntu awufakwa umuntu wakude ufakwa khona ekhaya leyo nto leyo
akekho umuntu wakude okwazi ukuzobelethisa wena isilwane ngoba akakwazi ukukuphahlela emsamo akunxuse. Before umuntu aqede ngempilo yakho, uqala emsamo wakho athole ukuthi angakuthebula kanjani. And kuba nomuntu omnikayo information ukuthi okay wena lo muntu lo singamthola kanje, lo muntu umephahla uphahla kanje. Awuthetshulwa umuntu wangaphandle, uthwetshulwa umuntu wasekhaya ngoba uyo wazi ukuthi uma siphahla la ekhaya sibiza lo alandelane nalo. Babukeli beMpuma Kapa TV, uDr Mkhulu okhuluma umbelambelana Sikhova Lamba Sadla Mehla. Suba kwenze kungidinga izakimi esigodleni kwaMhlabi yaLingana. Unyaka uphelile, uphondo lwami lwegambling buya kimi. Lento lalela ngutshela, lento ngiyenza nawe la endlini. Sithatha imoto yami upakele scraper sakho ufike naso. Sithathe yami imoto sidrive siye casino. Ufike ungene wena udlale ubuye nemali sikhathelana. Cut. Lutho nami ngayithola kanzima lento. Ngayithola kanzima. Ngiqedile akusekho kunye ngizokhuluma njengamanje ngizovalelisa mina kwiMpuma Kapa ngithi kokuzayo ngiyabuya futhi sizohlala phansi nginixoxele nje ngezinto ezibalekile engifuna ukuthi abantu bazazi. Isihloko sami sanamhla besithi umuntu akawona umuthi. Yekelani ukubulala abantu zinyanga, nibulala abantu nithi noceba nifana noDr Mkhulu. Ngeke niye ndawo buyani nibuze kimi ukuthi ngayithola phi lento. Mina ngibulalanga umuntu, angithwalanga ngamuntu, ngathola into yami. Yekelani ukubulala abantu bebalele emhlophe nicabanga ukuthi nizophumelela nizoceba. Awukho umuthi, asikho isihlahla esihlanganiswa negazi lomuntu. Asikho isihlahla esihlanganiswa namathambo omuntu. Icala libovu. Hamba uyoboshwa uyohlala ejele ngoba kushuthi isikhohlakala ukhohlakele. Khohliswa abantu. Inyanga enjalo kufuna iyohlala ejele, ihlala ejele years and years. Ngoba kushuthi sazobaqeda abantu. Icabanga ukuthi abantu bawumuthi. Abantu abaningi babhizi bafuna ukuhupha mina, bahupana nami. Angeke uluhuphe ukhozi ngezinja. Ukhozi inansi inyoni ebamba amatywele ehamba phezulu. Inansi inyoni ebamba amatakane. Angeke uxoshe ukhozi ngezinja ligijima phansi izinja yona igijima phezulu. So abantu abaningi babhizi bakhamana nabantu bathi bafuna ukufana nami. Angeke ufane nami. Buya ngikunika isecret ngikushelele. Ulwazi luyafuna. That's why ngaba neepisode ethi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngangiqonda ukusho ukuthi vula amehlo. Mina ngayithola lento yami yangisebenzela. Umashilami uyiboss uNkulunkulu wezimangaliso. UJehova empilweni yami. Into zami ziyakhanya. KwiMpuma Kapa TV ngiyophinde ngibuye futhi ngizonibona ngithi nje isale kahle.